even though ayimember ye-ANC angeke futhi ayeke ukuba yimember ye-ANC uyovota for a new party. And-ke beloke wachaza ama-reasons akhe since then ukuthi ayini kuze kube namhlanje. Thina sasuka samlandela Msholozi engasibizanga sazizela. So do you think we are fools? Man lokhu nizoloku nisibelesele nisitshela ngokuthi uZuma MK Party uyakhela ifamily yakhe, uZuma ufuna ukubenefita nge-MK Party. What if thina esimlandelayo vele sifuna benefit ngayo nefamily yakhe? Nizothini masisho njalo? Basithi Msholozi benefit via MK Party nefamily yakho. Niyothini mangabe thina sesikusho ngomlomo ukuthi akwenzeke lokho? Niyobe niloniqhubeka nisibona njengabantu abangacabangi. Bafowethu lalelani la sizonitshela. Mina njengokwami kahle kahle angisiboni nesidingo futhi sokuthi sibe siloku sidefenda uMsholozi size mhlambe siqethuke siloku sidefenda uMsholozi kini. Nina eniloku nisibelesele ngokuthi uZuma usondeza ama-close relatives, family members, friends ku-MK Party. Asikho isidingo empeleni sokuthi sibe siloku sidefenda no. Thina kahle kahle kufanele ngabe nje siyathula siyanibuka kuphela. But ngenxa ukuthi sikupolitiki la kunabanye abantu okuwukuthi mhlawumbe indlela abacabanga ngayo mhlawumbe ngandlela ethile nga-influenceka bagcine bebona uMsholozi ngaleyo ndlela. Sikupolitiki siyafuna ukuthi sibe nama-numbers. MK Party be nama-numbers because ipolitiki isebenza ngama-numbers. Ama-elections asebenza ngama-numbers. We are here to defend uMsholozi. Not ukuthi simdefenda ngoba kuwukuthi mhlambe si-desperate. No. Just nje ukuthi sifuna ukuthi labo okungenzeka basangabaza noma umqondo wabo usangabaza ukuthi iyona ndlela e-right le esikuyo bakhona ukusizakala. Because into esiyitholile ukuthi isikhathi esiningi uma lokho amanga ekhulunywa phindwa kukhona abagcina bewakholelwa. So nathi kufanele bengiloku sikhona la okuzoloku sikhuluma iqiniso, facts all the time ukuze abantu bakholelwe iqiniso. Sikholelwa ukuthi iqiniso lelo selikhuluma ukuthi ayikho into wrong eyenziwa uMsholozi kuze kube manje. Akaze futhi enza lutho wrong uMsholozi. Yithi nje esikholelwa ukuthi lento ayenzayo ibenefitisa iSouth Africa, isazoyibenefitisa futhi iSouth Africa ngoba even before ayiformishe iMK Party besivele simlandela uMsholozi. Abanye bethu njengami nje umfoka Mkhonza I've been following uZuma, supporting uZuma all these years, even before kube ne-MK Party. Ngingayivoteli i-ANC. Bengayivoteli i-ANC yonke leminyaka. Ngaze ngivotele i-ANC impilo yami yonke. Even uPresident Zuma seyi-president ye-ANC. I've never voted for the ANC. But uthe mayiphuma kwi-ANC eqala i-organization yakhe uMsholozi. That's when I started voting. Because mina ngibelieve kuMsholozi nginezathu ngakubekela la abanye ukuthi mhlawumbe abazi ukuthi kungani. Go to my previous videos engawa-uploada la uzozo ukuthi kungani ngisupport uMsholozi. Nabanye futhi abaningi bayakuchaza ukuthi kungani ngisupport uMsholozi and all that. So indaba yokuthi mhlawumbe noma ningazama kanjani iloko nje sifuna ukutshela wena. Noma ningazama kanjani angeke nize nisishintshe because we are not fools. We know why we are here. We know why we have joined the MK Party. We know why we are behind President Zuma, supporting his vision, supporting everything afuna yenzeke kule country. We are not fools. So lento ukuthi nje niloko nithi usondeza ama family member and all that ningaqhubeka nisho, but now we are here not ukuthi uMsholozi wenzani nama family members wakhe nama friends wakhe. Excuse me. Thina silandela umuntu esikholelwa ukuthi le country le uyayithanda first. Uyayithanda iSouth Africa, uyibeka kuqala priority yakhe. That's the main thing eyenza support uMsholozi thina. Than ama-squabbles lawa akhona between mhlambe yena nabantu abathile abanayo kupolitiki yaseMzansi. We don't care ngako konke lokho.
thina sila for umsholozi nevision yakhe, that's all. Yilokho nje. So noma ngaletha noma ubani futhi uyabona nje manje ngifuna ukusho njengomfoka Mkhonza ngithi engathi uma uyi-family member kaMsholozi njengamanje ebenga-announce ukuthi usuyajoin i-MK Party, enga-announce ukuthi usuyamsupporta openly umsholozi ne-MK Party, engathi ningasondela. Sinidinga kakhulu eduze kuka-President Zuma njengamanje. Family members kaMsholozi, igazi likaMsholozi siyanidinga kakhulu eduze kwakhe, because kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kube khona nezinyoka ezisondela eduze kwakhe kanti zizofeza izifiso zazo njengoba isondela kuye. Kodwa sikholelwa ukuthi laba umsholozi abathembayo njengabo Duduzane nalabo abasondezayo azosebenza nabo abangayigazi lakhe yibona esibadingana kakhulu ukuqinisa ivision kaMsholozi. Sesizokusho nje kugcwala umlomo njengamanje, all Zuma family members, ake ngithi nje umungo wakaZuma umungo kwaZuma siyafisa ukuthi engathi ungajoyina umzabalazo kaMsholozi, uyisupport ivision kaMsholozi ngokuthi ujoin iparty yakhe MK Party. All people abangama family member kaMsholozi, friends, close friends, abantwana and all that, engathi bangasupporta umsholozi. Yilokho nje sifuna ukuthi sizama manje ukubonisa laba abaloku besiconvince family this, family that ngomsholozi engathi iphukuphuku. Sesifuna ukubatshela ke ngokuqondile manje ukuthi eduze kaBaba uZuma sidinga abantu begazi lakhe, and ayikho into wrong lapho. Eduze kwaMsholozi engathi kungaba yibo abaningi njengamanje, ngoba kuyabonakala ukuthi isibongo sikaZuma njengamanje kufuna ukusetshenziswa sona ukuze kudilizwe wonke umthangala lo esiwakhayo njengamanje womzabalazo ukukhulula umuntu omnyama. iZuma family iyona njengamanje silidown ekufanele isilide. Yiloko engifuna ukusho specifically kule video. Sicela umsholozi nefamily yakhe basilide. Ngicabanga ukuthi futhi le call engisho la nabaningi abala MK Party bazongisupporta, because the fact is ukuza kwethu ku-MK Party vele besilandela uPresident Zuma. Therefore okuthandwa ngumsholozi nokudingwa ngumsholozi ukuze enze ivision yakhe ifike la funa ifike khona, siyakusupport. Injalo nje bafethu ayijiki babhemu. Umfoka Mkhonza lo, ngiyacela ungaka-subscribe la ku-YouTube, ungaka-follow TikTok, press follow. Siyayiphusha phambili inqola kaMsholozi. Sithi nqamalala sihole nomndeni wakho. Ngiyabonga kakhulu bafethu, sonibona ku video elandelayo. Thank you so much.